Happy weekend bafowethu lapha nikhona. Nansi indaba. Uyazi bafowethu mina I strongly believe ukuthi ungaba sikho lapha esikhona. Lama commission lawa akhona ungaba wekho ukube uMinister Senzo Mchunu wa responda ku WhatsApp owasendwa uGeneral Mkhwanazi ngomhla ka4 kuApril. Lapho khona uGeneral Mkhwanazi owayemcela khona ukuthi ucela ukuthi bahlangane ngoba khona izinto ezingamphethe kahle eseyidisturba nefamily yakhe izophazamisa nophiko labo lezokusebenza. Ucela ukuthi bahlangane wababala futhi oGeneral wababala bonke oGeneral wathi kuzoba yena kube uCommissioner kube uKhumalo kube kuphinde futhi kuzoba noSibiya bese kuzoba noHead of Staff uNkabinde. Ogcina abaliwe lapho yilo Brown Makgothi. WhatsApp esendwe njalo ngomhla ka4 April. Bala ke nawe mfowethu. April, May, June, July. Kuthe ngoJuly 6. July 6. Lasha ibhomu. Kodwa ngicabanga uleli ibhomu eqhume ngoJuly 6 lalingeke liqhume ukube lo WhatsApp osendwe ngomhla ka4 April akawuzibanga uMinister Mchunu. Yabo nakhona futhi bafowethu okumcompromise kakhulu uMchunu ukuthi seriously ikhona iagenda anayo. Ngiyazi ke khona abayibuza syndicate ukuthi why umsomi azothi uguilty uMchunu. Ngisasho namanje ngisathi uguilty because kunezinto engiyicoshayo engizibonayo. Yabo uyazi bafowethu i-obvious 4 April 6 June yonke le gap ozangwenzela utho ubizwa ukuthi asihlanganeni sonke sikhulume ngalolu daba siludingide kahle lolu daba. And uzamile uGeneral Mkhwanazi ukwenza konke angakwenza ukuthi lesimo si resolve. Namanje ke bafowethu ngiyamgxeka uMinister Mchunu. Ungaba sinawo lama commission awu2 akhona. Madlanga nehead of layer seParliament ungaba asinawo njengamanje. Ungabe sibheka ukuthi njengamanje siya kanjani phambili ukwenza imfuno zabantu idingo zabantu zenzeke kwi-country yethu. Yabo. So kahle uMinister Mchunu now has cost the country. Usayicostile iCountry wayifaka ikweletini ezizimangaliso. Lo Minister Mchunu usenama bodyguard namanje usahola namanje. Usasuspendiwe. Funa ngabe uxoshiwe. Straight away. Wayizibelani incwadi iWhatsApp eyibhaliwe. Usafuna ukuchaza wayizibelani. Yabo. Kwathiwa akabe khona ke lo Brown Makgothi ngoba kunama consistency WhatsApp owakhuluma no Brown Makgothi. Lo Brown Makgothi unokuxhumana nerelationship naye ni exchanger ama WhatsApp ukuthi awuchaze ngale ncwadi ukuthi wayithola kuphi. Wawunelungelo lokuthi ke ukuchaze kuhlangene oGeneral njengoba wayecela ukuthi nihlangane uGeneral Mkhwanazi. Awukwenzanga lokho Minister Senzo Mchunu. Ayike bafowethu usaphindeka futhi yena futhi uMinister Mchunu waveza ngokuthi uPresident weCountry Ramaphosa uaware uyazi wavuma. Enye ke futhi indaba ke futhi manje leyo. Enye ke inkinga ke leyo. Esesibhekene naye ukuthi umongameli wezwe uyazi ngalolu daba and walivuma. Ubuzi umbuzo nganingi izolo. Wayazi waba aware wavuma ngalento. Yes or no minister? Yes. Izothi one lento bafowethu. Sisenkingeni. Yabo. Uyabona ke manje ukuthi isifaka umongameli ukuthi wavuma umongameli. Lo ngameli okuyena wathi kumele makwenziwe something ngale political killing.
okuyena owafuna ngempela le task team ukuthi ifonyo yenzeke. And then lo now asemqashile uminister wakhe emqashe ngesikhathi esincane usebonda ifanele ngoba ibiphazamisa izinto abazenzayo ngale ekhoneni iphazamisa ophuza umfriend bakhe. Bafowethu, si country bafowethu, we owe to General Mkhwanazi. Si country South Africa, we owe to General Nhlanhla Mkhwanazi. Baba General Mkhwanazi, we salute you, sir. We appreciate you, sir. And we pray ukuthi uNkulunkulu akusiza, akuvikele. Avikele konke kwakho, yonke into yakho ayivikele uNkulunkulu. We need leaders like you who keep the principles. General Mkhwanazi, my sir,